Kunjani na? Yesithokoza bakwethu. Ake ivoice phela ngikude. Ayihloma ihlasele ijijinde khona asithole Ngathi ngahleka kancane yasi. Yeah. Straight face. Vuga ndebele izinto ziyasidlula. Hey. Beka phansi. Eh. Eh. Achubeka. Thando. Let's go. Hayivu ibambane njengendandane esihlopulelana ihlokwendethe ngalokho sizozithumbela yethi ihlonipho ngitsho kezomvumo zepolitiki nayo yonke imkhakha ivuke ingene endebele hayivuke